Angibingelele ingane zakwethu enhla nasenzansi kwelamthaniya ngikhothame esihlalweni sobukhosi baseNdlunkulu. Ngane zakwethu ngithi angiveze lokhu okhulumayo umondli uThulani wakaNcayiyane ozalwa uMasikhosana kwaMaci ngaphansi kwenkosi uMaci esigodini saseNyanisweni. Induna yami umcobothi. Ngithi angikuveze lokuthi ngokuzalwa nje ngiyingabathi kodwa ngokwenkolo ngakhetha ukuthi ngikhonze uNkulunkulu ngenkolo ye-Islam. Ngithi angiveza lokhu ngane zakwethu. Imithingi esabanayo nomdidiyelo wamabutho wakwaMandlakazi, ubhuti wethu omdala uPhakela uMthakathi, uNkosikhona wakwaNdabandaba, kanye nabafundisi babantu abamnyama bamaSulumane eSouth Africa nabafundisi bomdabu bamaNdiya nabamakhaladi abakhona eSouth Africa abazalwe la kuleli lizwe. Le mithingi sayenza 7 days before kufike umhla ka-30 June, sasezomhla ka-23 eThekwini. Yimina owayehamba phambili owazama izinamba zokuthi sixhumane noPhakela uMthakathi. Sasivele sine-AGM, sine-annual general meeting yabafundisi bamaSulumane eSouth Africa. Sabona kubalulekile ukuthi simeme uPhakela uMthakathi, futhi sabhala nencwadi esayihambisa kudadewethu uJacinta, nencwadi esayibhala sayisa kumfowethu uNgizwe Mchunu uMancingwane. But owaphendula kuqala kwaba uPhakela uMthakathi. Sasifuna uba ne-meeting nabo bonke bobathathu, kodwa kwaphendulwa yedwa kuqala. Sasaba ne-meeting noPhakela uMthakathi, ayikho into eyayifihliwe. Le meeting yenziwa ngomhla ka-23 June and zintathu into ezibalulekile kakhulu esazibambela i-meeting. Eyokuqala eyokuthi sasicela ukuthi i-march and march ayenziwe ngokuthula, kungabikho ukuchitheka kwegazi, ngoba akubi mnandi uma sekuchitheka igazi labantu abamnyama, whether noma nabantu noma ikephi nje igazi lokuchitheka kwegazi. Sasithe sicela uPhakela uMthakathi ukuthi imashi imiyenziwa kungabikho ukuchitheka kwegazi. Esibili esayisho futhi vele abayipromote into yokuchitheka kwegazi, i-march and march nensizwa nobunsizwa abapromote lo, but sasicela ukuthi imashi yenziwe ngokuthula. Esibili sasicelile ukuthi amaSulumane sasihleli nawo anamabhizinisi anezitolo ayethe abantu bokufika azobadedela bahambe ezitolo zabo namafactory nasemagaraji bese kuqashwa abantu bokuzala bala eSouth Africa. Sahlangana nabo amaSulumane njengoba nathi abafundisi bamaSulumane savumelana ukuthi abantu bokuhamba abahambe kuvuleka amathuba for abantu beSouth Africa. Iyona into esasixoxa noNdabandaba. Esithathu samazisa futhi uNdabandaba ukuthi akazi ukuthi bakhona abantu abamnyama, oNdlovu, oHlatshwayo, oNkosi, oDuma, oNcayiyane, oSikhosana, kanjalo kanjalo abakhona la eSouth Africa, kodwa abakhethile inkolo yobuSulumane, inkolo yabantu abamnyama. Abantu abamnyama kodwa bakhethe ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yobuSulumane. Njengoba kuvumelekile i-freedom of religion la eSouth Africa, abanye bakhethe ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yakwaShembe, abanye ngendlela yaseZayoni, abanye ngendlela yobuKristu, njalo njalo. Abanye bakhethe ukungasonti, khona nabakhethe ukuthi bakhonze uSathane la eSouth Africa. Kuvumelekile ukukhonza uSathane, ube yi-Satanist, kuvumelekile. Thina-ke sabantu abamnyama sikhethe ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yobuSulumane. Siyamkhonza uNkulunkulu uyedwa. Abanye bambiza ngo-Allah, abanye bambiza ngoJehova, abanye bathi uQamatha, abanye bathi umvelinqangi, wonke lawo magama. Abanye bathi uGod owavela kuqala simbiza ngo-Allah. Njengabantu abamaMuslim sikhonza yena uNkulunkulu yedwa, sikhethile. Sinelungelo sikhethe inkolo esiyithandayo. So ayikho into efihlekile, akho zimali ezane kuPhakela uMthakathi, akho zinto ezane ziPhakela uMthakathi. Kwakuwuqoqa nje sangamadoda nokuthi sifuna ukuthi sakhe izwe ndawonye. AmaSulumane a-recognize ukuthi kukhona ama-mistake abawenzile ukuthi baqasha abantu ngaphandle. So ngayo lasuku savumelana ukuthi abantu ngaphandle abadedele bahambe kuqashwa abantu beSouth Africa. Ngithi angiyicacise le ngoba kuney'nkulumo ezikhona ku-social media, whether zenziwe uyena umfowethu umfokaMancinza noma zenziwe abanye abazenza yena asazi, kodwa kwethu ukuzokhanyisa nje sicacise njengabaholi ukuthi sikhona samaSulumane amnyama eSouth Africa. Sahlangana noPhakela uMthakathi, sinesifiso sokuhlangana nodadewethu uMrs uZuma uMangobese noPhakela noNgizwe iChunu. Siyafisa ukuhlangana nabo bonke kodwa abakwazanga ukuthi baphumelele, sathola uPhakela uMthakathi. So ukucacisa lokho nje angibonge kakhulu bakwethu. Into esiyishoyo sithi abahambe, asijiki lapho njengabafundisi abamnyama bamaSulumane eSouth Africa. Asijiki sithi abahambe abantu bayolungisa amazwe abo, sisaye nathi silungise izwe lethu. Inkolo ye-Islam ayikukhuthazi ukucindezelwa kwabantu. Inkolo ye-Islam ayikukhuthazi ukuthi kudlalwe ngabantu.
siyakhuluma namaSulumane siyawatshela ukuthi awayeke izinto ezimbi ezingcolile azenzayo kubantu bakithi, siyawatshela day and co, siyawatshela. Sithi abantu abahambe balungise amazwi abo, namaSulumane ayocindezela abantu, athrise abantu njengabantu, hhayi njengezinja. Ngifuna ukuthi kuvele lokho, singakufihli, asikufihli lokho. Angibonge kakhulu bakwethu, uNkulunkulu abe nani, amathonga abe nani, noma yini okholelwa kuyona, le nto okholelwa kuyona ayibe nayo, ifezekise amaphupho ethu. Phakela umthatha. Hayi ngani yakwethu ngeke. Hayi ngeke bhuti. Ngeke. Abantu base-South Africa badlala ngawe. Badlala ngawe. Akukho mali wena oyitholile engekho emthethweni. Akukho mali wena oyidlile. Imali engase ifike ezandleni zakho noma ungathi uyifaka ezandleni zakho. Ngisho ukuthi 1.5 million noma 3 million. I-right. Ifike umuntu o-right vele. Angithi upresident ubeshilo vele ukuthi ureserve engabe u5 million noma u6 million wokuthi kube nokuthula, okwenza sure ukuthi kube nokuthula ngomhla ka30. Ushilo upresident. Wasuthi wena upresident bhuti ukubizela ukuthi enze isiqinisekiso sokuthi wena uzokwenza sure ukuthi akwenzeki igemegeme. Wabiza wena wedwa bashiyo Jacinta. Wathi wena ufuna ukuthi wenze sure ukuthi azikho igemegeme. Buzosala kanjani kilo 5 million ngoba phela vele buvele ureservele lo umsebenzi loyo. Manje yini errong usuyenzile? Msala udlala ngobhuti nini? Hayi kodwa ebezebize wena wedwa. Hayi. Ngajike standardini kusekuthiwa ngifonela umuntu waseParliament ukuthi upresident uyangifuna. Hawu. Manje usefuna wena wedwa. Wena wedwa ubuzoletha ukuthula kule mashi, wena wedwa ubuzocontrola bonke labantu. Shuthi laba abanye oJacinta nelinye iqembu namanye ama-members wena bengekwazi ukukhuza abantu, kubizwe wena kuphela ngoba wena nje into ingawe nje, wena nje ukwazi ukubiza abantu, okwazi ukupholisa abantu mase befuna ukwenza udlame. uJacinta abamlaleli. So uma kufanele kukhulunywe ngeze-safety and security nama-budget akhona ukuthi obani kufanele behlomule, wena ofanele uhlomule kulonto ngoba wena ukwazi ukukhuza abantu, oJacinta abakwazi. Wazi wa-special webhuti. Kade vele imashini mashi ingafikanga nawe. Ufika uzosupporta sekukhetha wena. Wazi wa-special webhuti. Kodwa sisho ukuthini-ke nawe-ke ayikho imali erong oyidlile. Uma ukuthi uthole leyo mali leyo bekuyibudget kahulumeni ukuthi wonke umuntu owenze sure ukuthi be-private security noma ubambe iqhaza ukuthi kungabi nodlame kungaluthwa, wakhuza abantu. Okhuza abantu nje akahambe ku-president bafethu eyothola into encane. Le yanto ibithola noma ubani, nawe bongayithola uma ukuthi khona abokhuze khona ukuthi kungabi nodlame. Nawe ungaya ku-president uyoyithola nje incashana yakho. Ningadlani ngophakela umthakathi nini. Niyamnyanyela nje umuntu. Kazi ubani wakwahlangana no-president wabuya